program isifundo esifunda ngaso sithi the remnant and its mission. Now I'm sure already as long as sifunda kule nsuku kuleli sesibonile immission yethu ukuthi ihamba kanjani bazalwane yabona lona. But namhlanje kunezinye izinto engifisa nje ukuthi ngomusa kaNkulunkulu siyishayelele. So oqala sokubuka nako sohlukanisa nje isifundo sethu kathathu. Oqala naye sizobuka ubufakazi ezwini kaNkulunkulu ukuthi ngempela leli bandla lesikulona iyona i-Remnant Church of Bible Prophets. So sibona ubufakazi number 1 remnant siyibona lona. And then number 2 sizobuka ukuthi Luka chapter number 1 number 2 uhlangene. Sizobuka ukuthi i-message esiyiphethe iyona message yalesikhathi sokugcina. Sezolibazalwana sizobuka i-message esiyiphethe. Sibuka i-message. Then number 3 sizobuka i-mission yethu bazalwane. Ukuthi singayenza kanjani yini esivimbayo ukuthi siyenze i-mission nalo sizohlala khona kakhulu. So remnant message mission. Ake sambeke bazalwane sencwadi lesambulo la kuvela khona leli gama elithi insali noma i-remnant. Sibona bazalwane incwadi lesambulo chapter 12. Sambulo 12. Yasithanda kakhulu isifundo siyamangalisa bazalwane. Siyamangalisa ngendlela ethinta kakhulu. Sambulo chapter 12. Sizobuka uverse 17. Now lana iBhayibheli ikhuluma ngebandla ngesikhathi sokugcina. Ngazi ngani ukuthi uverse 17 ikhuluma ngesikhathi sokugcina, ngey'ntshutshiso zokugcina. Yingoba kuverse 14 kukhulunywa ngey'ntshutshiso lezi esizazi esithi ama-dark ages ngo-1260 days. Bazalwane 1260 days oku-1260 years. Bazalwane so uverse 14 ukhuluma lapho ukuthi uDraco wayeshushiswa wesifazane anikeza amaphiko ukuthi aye la alungisele indawo khona ukuthi nokuthi ondliwe 1260 years. So that is the dark ages persecution. And then uNkulunkulu uyasho ukuthi kuzoba khona enye persecution yokugcina la khuluma ngayo kuverse 17 yebandla lesikhathi sokugcina. Now this prophet is 1260 years. Saphela nini lapha bazalwane? Saphela ngophi unyaka? 1798 ilangisho. So manje kukhulunywa ngebandla kaNkulunkulu after 1798 ngesikhathi zethu ngesikhathi sokugcina. So verse 17 lithi uDraco wamthukuthelela owesifazane wamuka wayokulwa nabaseleyo benzalo yakhe lapho awagcina imiyalo kaNkulunkulu nabanobufakazi bukaJesu. Sezolibazalwane now konke ngifuna sibukeke la kukhulunywa ngabaseleyo benzalo yowesifazane. So ngathi owesifazane seyisukile esithombeni but siyatshela ukuthi le nsali le insali le gama lithi insali i-remnant lisho ukuthi insali yalisho. Yes ngizothi insali akazi bazalwane ngibhale kahle yini insali. Now insali yini? Insali ukuthi mhlawumbe manginendwangu enje sezolibazalwane uthi usabambana nendwangu kube khona umuntu odabulayo nendwangu bese usale nopeace walendwangu. Sezolibazalwane le material nale material ziyafana exactly. Sezolibazalwane lo mbala nalo mbala uyafana exactly. Konke kuyafana ukuthi lokhu intesele makuhamba le. Sezolibazalwane so usathane bezama ukubhubhisa ibandla liqede but lithi iBhayibheli kwaba khona insali. Sezolibazalwane and ukubona ukuthi manje obani abayinsali yeliphi ibandla la emhlabeni manje liyinsali yazi nama-Jehovah's Witness atayinsali. So kumele sikwazi ukuqonda ukuthi manje sibona kanjani ukuthi yeyiphi insali. Now le nsali bazalwane kuthiwa iphuma kowesifazane. Sezolibazalwane so manje kumele sibuke ukuthi owesifazane unjani yena ngoba insali iyafana.
No original senzele bazalwane. Ake sibuye umuntu wesifazane unjani. Asiyele ku chapter 12, chapter 12. Qala ku verse 1. Chapter 12 yimpi kaSathane ayilwayo nebandla kaNkulunkulu. But chapter 12 yasibonisa ukuthi kahle kahle uSathane ayaxabananga nebandla lesachi. Uxabane nalomuntu ophakathi kwibandla unguJesu. Nowesifazane njengoba ehlasela ngoDrago, lithi iBhayibheli uDrago wayengenandaba nowesifazane, wayilinde nje ukuthi abelethe ingane. Kuyise kubulawa ingane, kodwa ingane ukuthi yashona ezulwini, kwasala owesifazane. Esenza imisebenzi yalo webelethe owesifazane, senza owesifazane. And then uDrago ngangizomshushisa. Akashushiswa ngenxa yokuthi njengowesifazane, no. Ushushiswa ngoba uqhubeka ezinyathelweni zikaJesu. Na isibuye wesifazane njani? Revelation chapter 12. So qala ku verse 1. Ethi kwaba khona ezulwini esibonakaliso esinjani na? Esikhulu. Owesifazane embethe ilanga nenyanga iphansi kwezinyawo zakhe, nasekhanda lakhe kukhona umqhele wezinkanyezi eziyishumi-2. Siyezwa bazalwane? Ake simeni la. Angifuni ukwena kakhulu ba ngifuna ukuthatha a very short time. Ake simeni la bazalwane. Siyabona la nango wesifazane. Ulo wesifazane kulo kukhulunywa ngaye la ekugcina kuphuma kuyena insali. Siyezwa bazalwane? Now incwadi yesambulo siyazi sonke ukuthi ibhalwe in symbols. Mawufunda ku Revelation 1 verse 1 ku English, it is the revelation of Jesus Christ which God gave unto him to show unto his servants things which must shortly come to pass. And he sent and signified it by his angel unto his servant John. Now, kuthiwa uJesu lencwadi yesambulo ukuthi bayithumela and kuthiwa futhi he signified it. Uyazi le gama elithi signified lisho ukuthini? Igama lesiGreki elisho ukuthi semahino. Elisho ukuthi ukunikeza into umyalezo besibonakaliso ngama-symbols. Ingakho le gama kahle liyatholakala na-English. Ngoba angisho iBhayibheli lithi he sent and signified it. Le gama lithi signified kahle lisho ukuthi ukunikeza into in symbols. Angilisebenzise sikhulume nje English isibuke. Ngingakubuza ngaphambisa isandla ngithi what does this signify? Siyezwa lo bazalwane? Wena uzothini? Uzothi hayi it signifies ukuthi konke ku-right. Siyezwa lo. Oh, ngingabuza still in the same way. Ngithi what is this a symbol of? Siyezwa lo bazalwane? All things are well. Izinto zi-right. Siyezwa lo. So yabona le gama lithi signify no symbol into eyodwa bazalwane. uJesu ngesikhathi ekhuluma ngokufa kwakhe kwincwadi kaJohn chapter 12 ku verse 32 ethi, and I, if I be lifted up from the earth, will draw all men unto me. So lapha ngeze isymbol ukuthi uzofa kanjani. Now lithi iBhayibheli kuverse elandelayo ku verse 33 lithi this he spake signifying what death he should die. Siyibona leyo. Now then angisho lithi la verse 33 lithi lokho wakhuluma ebonakalisa ukuthi uzofa ukufa okunjani. So might are going to be lifted up. Isymbol ukuthi uzofa ukufa okunjani. Now let gama lithi signify malithi this he spake signifying what death he should die. Ile gama lithi same word lapho ku Revelation chapter 1 verse 1. Ukusho ukuthi iRevelation sinikezwe in symbols. So into eziningi zisymbolic la. Siyakuthola lokho. Now wesifazane ke manje sesitholile lokho. Wesifazane kumele ini? Kumele ibandla. Amen. All right. Ngiyathanda ukuthi siyakwazi lokho. Wesifazane kumele ibandla. Iverse elilodwa nje. Khona amavesi. Mhlawumbe singabhala phansi Ephesians 1, Ephesians 5 verse 25. Ubaba bathande omkabo. Senze lokho zalami njengoJesu othanda ibandla walifene,
So siyabona ukuthi lapha umpostoli Paul ufanisa ini ibandla nonkosikazi okumele athandwe umyeni. Siyabona bazalwane. So uNkulunkulu wenza lento njalo eBhayibhelini. Namafunda ku2 Corinthians chapter 11. Nakhona futhi umpostoli Paul kwibandla laseKorinte uthi nginiganisile noma nginebisile njengentombi kwindoda eyodwa eKristu Jesu. Siyabona. So kuthiwa ibandla liyintombi, so a woman, a pure woman with prophet kumele ini ibandla elipure. Siyabona bazalwane. All right. Now lo wesifazana leli bandla leli kuthiwa lana number 1 lembathe ilanga noma lembathe ukukhanya. Lo kukhanya kumele ini? Kumele ini ukhanya? Yasengicabanga eziningi. Yini ukhanya kumele ini? Izwi kaNkulunkulu. Siyabona. Okay, so singathi ibandla elihamba ngokwelizwi kaNkulunkulu. That's also true. Lapho kumele ngifuna sikubona, very interesting. Asencwadi Mahubo 37. Quickly now. Mahubo 37. You know, better way to just some card. Yeah, it turned out. Tunothanda olumangalisa kakhulu, siyazithoba kakhulu phambi kwakho. Sicela bawo umoya oyingcwele usebenze ngendlela emangalisayo lesifunda ngosibizi lakho. Sifunda Nkosi ngemission yethu. Please, loving Father, siyacela kakhulu usikhuthaze Nkosi ngendlela ukuthi kuzovuthwa umlilo ezinhliziyweni zethu. Please, loving Father, sincede ngoba asikwazi ukuzifaka thina umlilo. Please, Father, siyacela kube ngokufakayo so that we may do this work and finish it. Sikwazi basikhawuleze sidibane nawe. Siyacela kakhulu. Siyacela futhi Nkosi that you may help me as I'm speaking. I'm really a child of Nkosi. Ngokuphela Nkosi umdalo wezinsuku owazi impilo. Siyacela Nkosi wakulunguwele who is in control of my mouth and my mind for one thing. In the name of Jesus Christ, Nkosi ugxothe kakhulu the evil angels ezizamusondela Nkosi as you're studying. Please, Heavenly Father, in the name of Jesus Christ, kade ungathumela holy angels that excel in strength. Banguthi Sathana akunandawo angakunathuba. We are asking kakhulu Nkosi for the atmosphere of heaven. Please, Lord. Siyacela in the name of Jesus Christ, amen. All right. Psalms 37. Asifundeni la verse 5. Ithi iBhayibheli nikela indlela yakho esandleni sikaJehova. Umethembe yena uzakwenza. Yena azoyenza. Lithi iBhayibheli uza kuhlalukisa ukulunga kwakho njengokukhanya. Sayizona bazalwane. Nokufanele wena njengemini. Asimeni la. Kuthiwa lana uJehova uzokwenzani? Uza kuhlalukisa. Yini ukuhlalukisa? Yini ukuhlalukisa? Yes, it shall bring forth. Yes, it shall bring forth righteousness as the light. Yes. So ukuhlalukisa mangiqhathanise nesingesi isho ukuthi ukuveza noma ukwenza, to bring forth something. Njengokuthi ingane mayizalwa ukuthi I brought forth sebona leyo nto ukwenza into ibingekho ukuthi ibe khona. Kazwana bazalwane, ukuveza into ibingekho ukuthi ibe khona. Now ngifuna sibona ukuthi uNkulunkulu uzoveza ukulunga kwethu. Ukuthi masibethemba thina sibe sinikela indlela yethu yonke kuye. Siyayibona nje surrender. Kuthiwa i-result yokumethemba uNkulunkulu nokunikela konke kuye. Kuthiwa yini i-result? Ukuthi uNkulunkulu uzoveza ukulunga kithi. To bring forth, ukuveza into ibingekho ayenze ukuthi ibe khona. Kuthiwa uzoveza ukulunga and then uzoveza njengokukhanya. Kuyazwakala bazalwane? Now lesifazane kuthiwa bembathe ini? Ukukhanya. Now siyathola ke verse ukuthi
ukukhanya, it's also a symbol, not only elizwi, but symbol also yani yokulunga. uNkulunkulu akuvezayo noma akukhandayo kithi masimthemba sizinikela kuye. Ikaze abantu bazalwane, akekho umuntu okulunga kwakhe. uNkulunkulu kuphela ongenza kuqhamuke kuvele ukulunga kithi. Seyizwa leyo nto? uNkulunkulu kuphela masilekelele sivele ukulunga. Asuka ukuthi nasibele ukulunga kwethu. Seyizwa leyo bazalwane? Nawo ukulunga kumele ukukhanya noma kusimbolize ukukhanya. So esifazane ngimdwebe nje esifazane. Nazi inwele zakhe. Bakhe bazalwane. Ngubeni. Sayibona le nto bazalwane. Asisithina la. Yabathi fake flow. Mani bazalwane. Kodwa ngisimbone esikhuluma ngayo. Lwesifazane okuningi ayenzeka. Sayizwa leyo nto bese wembathe ukukhanya. Bese ume phezu kwenyanga. Sesingakhohlwa inyanga le intanyezi lezi lana ukukhanya. Nasiyathola ukuthi manje ukukhanya kusimbolize ini? Ukulunga. So lana kukhulunywa ngebandla elinokulunga. Ukulunga kabani? KukaKristu. Elithole kanjani? Ngokukholwa. Yini le esithi righteousness by faith. Amen. So le bandla le line righteousness by faith. Le righteousness elinayo adone yakhe. Lithole kuNkulunkulu ngokukholwa kuNkulunkulu. Na esibukeni ukuthi inyanga sekunyanga inyanga limele yini? Akhona amanye amaverse ukuthi ngifuna ukushesha ngingabhala amanye mhlambe incwadi kaMalaki. Mawuthi Malaki chapter 4 verse 5 mayikhuluma ngokulunga ukuthi uJesu uyilanga lokulunga. Seyizwa leyo nto? Ayiyazi lo verse. So ukuthi ilanga lokulunga nalapho siyabona ukuthi ilanga lifaniswa nani? Nokulunga. So we are very clear la ukuthi lesifazane lembathe ilanga. Yebo bese sishilo ukuthi singazi mhlambe ibandla eloholwa yizwi kaNkulunkulu ngoba ilight imele izwi. But siyabona kakhulukazi eBhayibhelini ilanga liyabizana nokulunga, ilight liyabizana nokulunga. So umbathe ukulunga. Umbathe ukulunga kaKristu. Ethanda kakhulu lephakathi ukuthi ukulunga sikuthola ngokukholwa. Ngokunikela ukuphila kwethu konke kuJesu. Ezibazalwane. Alright. Na inyanga emeleni masicabange is prophet. Ningithelile ngosifazane, khona ningitshela kona futhi nangokukhanya. Inyanga emeleni. Okay, ngendlela thile yebo. Amen. Inyanga emeleni yebo. Okay, ngendlela thile imele iBhayibheli. Bazalwane, okay, asimeni. Inyanga kuTestament elidala siyakhumbula uNkulunkulu mayidala ngisho. Wadala izikhanyiso. Mafuna ku verse 16. uNkulunkulu ukuthi wabeka inkanyiso enkulu ukuthi lawule emini ngisho. Wabeka inkanyiso encane ukuthi lawule nini ebusuku makumnyama. Inkanyiso encane sithi yini? Nyanga ngisho. Inyanga inkanyiso encane. Ikhanya nini kambe? So isibane esikhanya ebumnyameni. Angisho. Inyanga isibane esikhanya nini? Ebumnyameni. Understand lokho? So lokho bazalwane, isibane esikhanya ebumnyameni. Ilight kana ekhanya ebumnyameni. Na ngifuna sibone eBhayibhelini ukuthi yini uNkulunkulu ayibiza ngesibane esikhanya ebumnyameni. Asena incwadi kaPetro wesibili. 2 Peter chapter 1. Yini eBhayibhelini uNkulunkulu ayibiza ngesibane esikhanya ebumnyameni. Umnyama la emhlabeni kodwa siphethe isibane bazalwane. Yebo ukhona nje yizwi. Yeah, it's true. Kodwa uNkulunkulu la kuphethe uba more specific. Ngoba uNkulunkulu ufuna sikubone lebandla ukuthi eliphi lebandla. Bazalwane. 2 Peter sesitholeni
First chapter 1 verse 19 ithi sesinalo izwi lesiprofeto eliqinisekile kakhulu enenza kahle ukuliqaphela kungathi liyisibani esikhanyayo endaweni emnyama kuze kuse ikhwezi liphume ezinhliziyweni zenu. Zele mntazalwane kuthiwa yini eyisibani ekhanya endaweni emnyama? Izwi lesiprofeto. Zele mntazalwane. So lana it is the word of prophecy, a foundation mntazalwane elibandla. Now let's better business card. We're going to see lapha uRevelation 12 it's a storyline. Kuqala ngesikhathi kuveza ibandla likaNkulunkulu ngesikhathi before kufika uJesu. Ingakho kuvela owesifazana ongathi ukhuleke selelo. Now mawufunda ukuqhalanisa lelo verse mawufunda ngamavesi lapha kuncwadi yaLuke chapter 2 uthola isikhathi kufunde kukhulunywa ngoSirayeli ukuthi Israel was eagerly expecting the Messiah. Sebona lo bazalwane ikhuluma ngoSimeon abaprofeti no ana bonke labantu ikhuluma ukuthi they were eagerly expecting ongathi umama okhuleke. Sebona lo now sazi kanjani ukuthi ibandla before kufika uJesu ingoba ukuthi ukhulelwe a man child and the man child ukuthi maseyizalwa uSathane zama ukuyibulala ingane siyaziyathi bayizathi uSathane zama ukuyibulala uJesu. And then he identified Mark, chapter 12, and the man child was caught up to God in heaven and to his throne. The man child says he can be thrown on Jesus. So they are born with the man child, with Jesus. They are the storyline, this. The storyline is in symbols. So, the foundation will show word of prophecy. The foundation of the church was the sure word of prophecy. As prophet. So you like Genesis chapter 3 verse 15. The first promise of the Messiah. Between Satan and Naban. We have a sanctuary. All those lambs, all those oxes, all those goats, all that is prophet. About Isaiah, his prophet was on the lezo, uNkulunkulu akhuluma ngazo kubantwana bakhe. And now we get the prophet. Is prophet. The foundation yenkolo kaIsrael is prophet. Now uNkulunkulu uzobona insali esikhathini sokugcina. Insali sobona kanjani ukuthi insali yalokhu, sobona ukuthi nani insali nayo. The foundation now is prophet. Inside the foundation now is prophet. Uzofuna ngesikhathi sokugcina ibandla elidila ngeziprofeto zikaNkulunkulu. Angisho ngokubhula lokufike umuntu amephambili. Athi bantu igama lakho. Usho igama lakho. Athi ngiyabona inkinga onayo. Kwathi ashinto engekho. Mase uthi hayi cha anginamyela athothi bethi ngiyabona ushomile mntana ngashadi kanti hambe ngane wakhe ngahlala phansi kuzomunye bayalandela abantu bayabona ukuthi manje getshe ngiyabantu bazalwana but he's not prophet but his prophet is as in the Bible. So lana ni umuntu bazalwana the sure word of prophecy, the sure word of prophecy. That's why you should even the early church. The early church, after Israel had rejected uJesu, the early church and the prophet. Yonke into kusukela kwincwadi yezenzo ongazuthi yi-bad book ye-early church. Umpostoli Paul uyakhuluma njalo bazalwane. Abesikhethe nomunye umuntu. Ngoba iziprofeto ziyasho ukuthi nokuthi dafa. Ukuthi avele behamba nathi kodwa uzophakamisa isithende sakhe. Akhaphela inkosi futhi nendawo yakhe
ithi and his bishopric indawo yakhe ayithathwe ngomunye beloko bebala iziprofeti bathi kulotshiwe ukuthi so ibandla lalonke lihamba ngeziprofeti noPaul mayishumayela uJesu uloke ebakhomba abantu kwiziprofeto ethi nganitshela bazalwane 1 Corinthians chapter 15 uthi nganitshela bazalwane ukuthi uJesu wabathi wabetheka njengomibhalo seyike lonto ukuthi kwenzekele iziprofeteni wabuye futhi wavuka njengomibhalo uloke refer to the what to the prophecies akagcini ngokubuka kephi back kuphela emuva kuphela iziprofeti ezikhuluma ngepast iziprofeti ayengezwe past ubuka naphambili uPaul uthi bazalwane ningathakazeli ngosuku lokubuya kwenkosi ngoba ngeke lufike kungafiki kuqala ini ukuhlubuka sayizona bazalwane uthatha manje iziprofeti zikaDaniel they based their faith on the prophecies bandla kaNkulunkulu lalihleli njalo from the start to the end kuze kube njalo so bazalwane ngiyafuna le point isibambisise now the stars amenene inkanyezi yeah with the 12 tribes of Israel sayibona bazalwane all right ngoba seyishilo sengayibuka kodwa iverse ngiyantshela Genesis manifuna Genesis chapter 37 verse 9 or 10 verse 9 or 10 mafuna lo verse uzoyithola now for the Old Testament church the 12 tribes of Israel for the New Testament church masicabanga ubeleni the 12 tribes of Israel yibona zothini kuthiwa yini ama-progenitors yibona ibandla the Old Testament church laphuma kubo it was from them that the Old Testament church came from so nala obani abayi-12 ibandla le-New Testament eliphume kubona so 12 apostles bazalwane mawuthanda ungabhala next 12 apostles ungabhala Acts chapter 2 verse 42 lapho kukhulunywa ukuthi ibandla laqhubeka ngezimfundiso zabapostoli so abapostoli babelekiwe kuJesu as the church Acts 2 verse 42 as ibandla likhula lizama ukuqonda manje the fulfillment as prophet ukuze abantu bangakhuhliseki uNkulunkulu wabeka the apostles wabakumoya wakhe ingcwele wabakuhlanikwa nokukhanya as the definers of doctrine becacisa ukuthi cha lana sigcwaliseke kanje as prophet lana sigcwaliseke kanje seyizona bazalwane ingakho masifuna ukugcwaliseka as prophet zikaJesu sibuka imibhalo kaMateyu ezinye izinto uyifunda uthi hey bungeke uzibonele wena ke namo uyifunda nje uthola ufunda makubo wodwa uzibone kwezinye izinto ebeleni izibonele mina uthi lapho kuya ngoJesu kodwa the apostles athi yebo lena verse likhuluma ngubani ngoJesu so the stars are really the 12 apostles that's the New Testament church so ngisho ukuthi bazalwane nazo ngizokusho manje ngisazoya ku-25 marks ngisho ukuthi ke mina ibandla lingakholelwa kwi-righteousness by faith ibandla lingakholelwa ukuthi kumele siphile ngokulunga esikunikwa nguJesu bazalwane alikwazi ukuba lensana ngoba ibandla ngoba the whole material ibinani ibinokulunga the mission the purpose yebandla ukuthi bazalwane si-reflect image kaJesu bazalwane ibandla liyazi ukuthi njengoba siyibandla nje sisempini yokulwa nesono do you know ukuthi izulu into elixabene nayo isono bazalwane once as umzalwane uyilahle lento soyilahlile izulu kuzo zonke izinto ezikona emhlabeni izulu into exabene nayo isono so number 1 ibandla elingenakho ukulunga elinywa nguJesu elingaphili ngokulunga so ukuthi into yokulunga njalo into ebalekile kubo into ebalekile prosperity sayike lokho akulona ibandla kaNkulunkulu leyo that's not God's church number 2 ibandla elijayi siyamukela amakubo nani naloko kodwa hayi eminye imibhalo abanye abapostoli siyamukeli that is not God's church ngoba labazalwane because this church had 12 us representing the 12 apostles
and yasho sesitshela kwincwadi yezenzo 2 kuthiwa ibandla nalo ibandla lokuqala linje. Kuthiwa they continued in the apostles' doctrine. So manje uthi wena hayi angifuni the apostles' doctrine. Sewuyelinye ibandla, sewuqala enye into enje kazakala bazalwane. So bonke abantu bathi hayi yabona umuntu eyinkinga lapha. uPaul bakhona basho kanjalo umuntu oyinkinga uPaul washintsha izinto. Abanye bathi hayi thina samukela imibhalo kaPaul kuphela. Petro, noJakobi, nabo bonke laba asamukeli. Senzela bazalwane, anazi ngihlala nabo kanjalo. Uhlala nabo. Yebo bakhona. Abakhethayo, abadissectayo izinkulunkulu hayi nabo sikhethayo lokho sekushiya. Kube khona amarasta athi samukela amahubo, bathi amahubo nesambulo ngisakhumbula nezinto Old Testament. Bamukeli konke. Akwazi ukuthi kube insali leyo. Akwazi kube ibandla kaNkulunkulu leyo. Senzela bazalwane. And then ibandla now in these last days elingakhulumi ngeziprofeto alikwazi ukuthi ibe ibandla kaNkulunkulu ngoba uNkulunkulu uthe the foundation yebandla lakhe it is the sure word of prophecy bazalwane. Mawufuna ukubhala isicaphulo esikhuluma ngale nto exactly le nto ngisho exactly element yalisho but ngithanda njalo ngisho ukuthi nginivezele ukuthi lento ukuze ufundise umuntu ongena umsabathi ukwazi ukumfundisa just from the Bible. Ngiyaqala njalo ukuveza ama verse before ngiveze quotation. But lokho yakuthola ku Gospel Workers. Page 148. Kuthiwa ministers should present the sure word of prophecy as the foundation of the faith of Seventh-day Adventists. They should present the sure word of prophecy as the foundation. When man goes, kanjani? Abantu abazi khona bethe unyanga ngivela uJesu ngathi ngenye indlela uqinisile. Ngoba all the prophecies akhuluma ngoJesu. All the prophecies akhuluma ngoJesu. All the prophecy. So now the sure word of prophecy is the foundation. Kusafana nale ekhulunywa nguPaul. Mangicabanga ukuthi 1 Corinthians 3 verse 14 I think 3:14. The other foundation can no man lay than that which is laid, which is the man Christ Jesus. So the sure word of prophecy zonke zikhuluma ngoJesu vele. So mawuthi sure word of prophecy foundation uJesu foundation kazakala bazalwane. Amen. I hope that is clear. So ibandla kaNkulunkulu kumele ikhulume ngesiprofeto. Na iziprofeto ezithini isikhathi sokugcina eziphi? Sambulo noDaniel. So mawufuna ibandla kaNkulunkulu lesikhathi sokugcina kumele ufune ibandla elithinta leziprofeto kakhulu. Angazi bazalwane, lezinto kathi ngiqala ukuyifunda bese ngi-excite kakhulu ukuthi uNkulunkulu ngempela ngifunda bona kodwa ngempela. Ake siyeni kwamanye ama-identifying marks. More than this, lama-identifying marks esabonile. uNkulunkulu ke manje usinikeza amanye ama-identifying marks wesikhathi sokugcina. La ncwadi yeSambulo 12:17. Kuthiwa le nsalo bazalwane ukuthi ayinani. Yayigcina ini? Umthetho kaNkulunkulu. Imiyalo kaNkulunkulu yebo. Inani futhi enye? Lokufaka kukaJesu. Senzele lona. Now uNkulunkulu bazalwane ngicela ukubuza. Ngicela kwenza njani? Ukubuza. Manje ngizothi mina kunomzalwane engifisa ukuhlangana naye lapha emall mhlambe eGaleria. Indlela izombona ngayo lo mzalwane uzombona ngokuthi unamadlebe amabili namehlo amabili nekhanda elilodwa nomlomo nawo wodwa. Ngicela ngokuphuthuma. Ungamthola? Senzele bazalwane ngeke ngamanye amazwi mawukhetha i-identifying mark yokuzama uku-identify a particular person or a particular group usho into e-unique abanye abantu abangenayo nabanye abantu abangayenzi kazakala bazalwane. So uNkulunkulu njengoba ethi i-remnant la igcina ini imiyalo kaNkulunkulu futhi nobufakazi bukaJesu. So yinto le e-unique
ezobe ihlukile ngaleli bandla angayenzi wonke amanye amabandla ezobe bazalwane nayi into esihlanganisa uDrako emthuthelisa kakhulu so ukuthi ibandla kaNkulunkulu number 1 kusikhathi sokugcina above lezi esizifundile kumele kube ibandla eligcina imiyalo kaNkulunkulu yo-10 yoyishumi imiyalo kaNkulunkulu including umyalo wesabatha. Now do you see ukuthi i-unique kanjani indaba yesabatha? Phela maningi bodideka bebekuthe bonke bagcina imiyalo if uNkulunkulu wayebonile ukuthi ekugcineni kwesikhathi okwamabandla azobe egcina ama-10 commandments bengalibhala nje leli verse beyosho something else ezoba unique. But manje yazi ukuthi uNkulunkulu enikeza uJohn as prophet nje uNkulunkulu yazi okay. uNkulunkulu yazi ukuthi ngesikhathi sokugcina amabandla azobe seyiyekile ukugcina kaNkulunkulu. Amanye aze abe nesibindi sokuthi umthetho kaNkulunkulu it's no longer binding awusasebenzi. Ngibabuze ukuthi umthetho awusebenzi. Ngithi asithi uyaya mhlawumbe nomyeni wakho uyam-invite akakhona kodwa ngom-invite nje enkonzweni yakho wafika lapha kulelo langa umfundisi uyashumayela mayishumayela umfundisi ukuthi bazalwane umthetho sewachithwa wabethela esiphambanweni hayi ngisho amen amen nomyeni wakho mhlawumbe nendodana yakho lithi amen ayibalalele ukuthi okay hayi liphuma ibandla ngakusasa umyeni afike nentombazane encane gqoka isibheke adlule ekhishini athi hawu kwenzakalani hawu abesaphendula ubaba wasekhaya athi hawu phela besiye ebandleni wathi umfundisi umthetho awusekho abetheka njengasabandleni manje le ndaba yokuphika yehlele ngibamba mina ukuthi ikanti ngibande into engasekho manje ngiyabona ukuthi mhlawumbe uzongizwisa vele lento ukuthi angikhululeke awuthi samangele kudlula impona kuthefona umceluzela uzongizela ithi hayi mama uzenzele uthi umfana mama ongahloniphi kanje kwenze njani uthi mama ngizizolo mina ukuthi le ndawo ethu ungahloniphi uhle nonyoko ayisekho leyo engasekho leyo manje ngisho ukuthi mama usizile bese ngayazi phela into lesifuna baba manje ubone ukuthi wenzani bayibathule bamangala athi sisho ukuthini phela manje umthetho wokuthi into yakho le ukuhlanya nje lokho kahle bona befuna ukuthi ayisabatha elithethile kodwa manje alichitheke ngoba lisesento yomthetho at the very center sayibona bazalwane so ibandla kaNkulunkulu ukuthi esikhathi sokugcina izoligcina imiyalo kaNkulunkulu yonke imiyalo kaNkulunkulu so mawufuna ibandla ngesikhathi sokugcina i-remnant church ensalile funa abantu bagcina imiyalo kaNkulunkulu njengoba besike sasho nabaye sixoxa ngehistory nje sabatha Petro Paul bonke uyigcinisa abantu bengazilutho ngesonto into eqelisa indaba yesonto yaqala ukungena nakhona mayiseqala ukungena kokwenziwa isonto endisabatha isonto endisabatha sezona bazalwane sekade bafa bonke abapostoli abayazi indaba yesonto bathi badidekile all right and then kuthiwa i-remnant kuthiwa yini enye nayo futhi ubufakazi bukabani bukaJesu Kristu senincwadi yaseMolo 19 now mhlawumbe before sifunde le verse ngithanda into yazi I'll tell you something ngokufunda iBhayibheli before uye kwelinye iverse elichaza elinye iverse obozama ukuliqondisisa leli verse okulona uli-exhaust siyabona leyo nto now makuthiwa ibandla liphele ubufakazi bukaJesu noma lilinge ubufakazi bukaJesu kumele uzibuze kumele uthi yini ubufakazi bukaJesu and then uzama ukuthatha nje leyo nto uyi-aplaye in normal life asithi mhlawumbe sisenkantolo sezolempazolwane sisenkantolo kuhleli kuyakhulunywa abantu bezithi hayi ake sihlale phansi manje sizothola ubufakazi bukamama Mathethwa sezolwane kumele silindele manje ukuzwa ukukhuluma abantu asekukhulunywa ngasekusho kanjalo uMathethwa ezolwane ngoba ukuthi sizothola ubufakazi bakhe
kusho ukuthi ubufakazi bukaJesu ukukhuluma kukaJesu. Kuyazwakala bazalwane? Na uJesu ukhuluma kanjani? uJesu ukhuluma kanjani bazalwane? Khuluma njalo. Okay, prophet yebo. Very close, very close. Yebo ngi prophet. Bazalwane uJesu ukhuluma kanjani? Iblank kama yami enkulu. Ake sele lapha bazalwane incwadi kaExodus. Yabo ungaphendula. Okay, ngoma fish day nalo sondele kakhulu. But anyway, bazalwane asibukeni lento la. Exodus. Asifunde chapter 4. Exodus chapter 4. uNkulunkulu ukhuluma noMose. uNkulunkulu ukhuluma noMose. Lena ngifunda ngeEnglish bazalwane, konke ngifuna siyibone. uNkulunkulu ukhuluma noMose. Umtshela ngoAaron ukuthi Aaron uzoba yini kuMose. Uthi and he shall be your spokesman, unto the people. And he shall be, even he shall be to you in place of a mount, and you shall be to him in place of God. Says the Lord. Kama yamazi uAaron naye izokwenzeka ngisho. uMose wayethe esaba ukukhuluma wazikhuluma kahle. uNkulunkulu nango Aaron. Umfowenu yakwazi ukukhuluma kahle. Hamba naye. Wena uzokhuluma naye, yena kube uyena okhuluma nabantu noFaro. Kuyazwakala bazalwane? Kama yamazi uMoses kuthi ayizokhuluma and then uAaron akhulume lento kulo Moses. Na uthi uNkulunkulu uAaron uzoba ngumlomo wakho. Wena uzofana kuye njengoNkulunkulu, yena uzofana kuye njengomlomo. Sayizwa bazalwane? Asizweni uNkulunkulu uyayisho lento ayirepeat uNkulunkulu chapter 7. uNkulunkulu ayirepeat lento chapter 7 verse 1. Kodwa manje uyisho ngamanye amagama. So uAaron bekuthoka bazalwane uyini? Ungumlomo ngisho kabani? KaMose. uMose yena ufana nobani uAaron? NoNkulunkulu. Asizweni ngifuna sithola ukuthi uNkulunkulu mayikhuluma ngani. Kuthiwa lana verse 1. And the Lord said to Moses, see, I have made you a God to Pharaoh, and Aaron your brother shall be your what? Shall be your prophet. So manje esikhundleni sokuthi athi uAaron umfowenu uzoba ngumlomo wakho, uthi Aaron umfowenu uzoba yini? Ngumprofeti wakho. Okusho ukuthi umprofeti ngumlomo kaNkulunkulu. Kuyazwakala bazalwane? So uNkulunkulu mayikhuluma ukhuluma ngumprofeti. So maka sizothola ubufakazi bukaJesu, silindele ukubona uJesu ekhuluma. Kumele silindele ukubona ini? Umprofeti. Sayizwa bazalwane? Maka lelibandla linobufakazi bukaJesu. Kusho ukuthi ibandla elinomprofeti lelibandla. Kuyazwakala bazalwane? Amen. Ngoba uJesu ukhuluma ngomprofeti. Oh, bazalwane asikhuluma ivesi, asikhuluma ivesi. Asincwadi kaPeter. Oqala. So funa nje seshe ku verse 10. Chapter 1. Petro qala. Funa nje la isizulwini. Wanguna sithola ngisingadidenge manje khona abantu mhlawumbe la kodwa ngihamba wesikhathi uthi yabona uSibani bantu uphumile manje uphuma kanjani libandla alike manje nje bazalwane kodwa ngizonibonisa ukuthi by God's grace sizobona angazi ngizobonisa by God's grace sizobona ukuthi bazalwane njengoba sila akungoba silungile nabo bonke abantu bala emhlabeni bathi ngizosho alike manje nje balele manje ngithi uphumile ngabathi uphumile it doesn't make sense uphuma bese ngizibele into uphume wayaphi njengoba Petro wabuza athi Nkosi wabuza niyafuna ukuhamba akasho umunye uthi Nkosi ave ufuna ukuhlala nawe uthi Nkosi kahle ngaphume siyephi makubuye ubheka amazi okuphila phela wena sophinde sathole iphi
Siyacabanga nathi kwezinye indawo sikhumbula izindaba kwezinye izikhathi masihamba siyacabanga mhlawumbe singahamba kodwa kazohamba siyephi. Yebo kwezinye izikhathi sivele siyalamba usilale sey'ntabeni eziy'khathi uthanda ukuba nzima ukuhamba nawe wena zohamba siyephi. Kuyayileyo manje ayiphinda sinayo uphethe wena uphetha lento esiyidingayo. Alright, bazalwane. Verse 10 and 11. Kuthiwa ngayo leyo nsindiso babefunisisa bephenyisisa abaprofeta ngomusa okuzakuza kunina bephenya ukuthi yisiphi nokuba sinjani isikhathi asikhombayo umoya kaKristu owaye kubo efakaza ngaphambili ngezinhlupheko eziqondene noKristu nangenkazimulo eyakulandela sona. Neza lo bazalwane kuthi abaprofeti babe nomoya kabani? kaKristu. So abaprofeti bekhuluma babahola ngomoya kaKristu. So uJesu mayekhuluma abaprofeti ngawuzincikile lo bazalwane. All right. Now ayisishayeleleke isipikili sethu. IBhayibheli liyasitshela ukuthi ubufakazi bukaJesu vele umoya wesiprofeti. Ngifuna sibone just from the verse ukuthi lana makuthiwa ubufakazi bukaJesu uzofakaza uJesu. So kumele sibinde ubone uJesu enjani ekhuluma. Na uJesu ukhuluma kanjani? Ukhuluma uJesu ngani? Ngabaprofeti. So kumele sibinde lokubona umprofeti lebandla actually igcina nemiyalo. Kazwana bazalwane. Amen. Ingakho ngitshela ukuthi nazi izinto eziyi-2 ezihlanganisa uSathane. Do you know ukuthi uSathane mayihlasela anything ku-Adventist Church kakhulukazi ukuhlasela u-Ellen White? Ubona abantu abaningi bathi sinenkinga no-Ellen White. Umuntu oyinkinga la kwibandla Ellen White. Ayikho leyo nto? Abanye bayenga Ellen White bathi hayi ayikho right lento yomthetho nisibuyisele ekugqileni. Leli bandla alihambi ngale ndlela yoPaul. Senze lo bazalwane abanye bahlasela umthetho. Usathane uhlasele these 2 things. Ubufakazi bukaJesu nani nemiyalo yonkulunkulu. Hlasele these 2 things. So singathukiseki, don't be moved from lezi zinto. Because once wasiwa kulezi zinto eziyi-2, should you are not part of the remnant. Bakhona abanye bakwiremnant bakulibandla bathi indaba Ellen White ayingeni uzodinana nemiyalo kuphela. But iBhayibheli liyashaya lapho. Lithe uNkulunkulu kwibandla lokugcina uzoletha umprofeti. And uNkulunkulu uthe uyakhuluma ngomprofeti. Neza bazalwane I wish singawale isikhathi ukufunda nje Ellen White kuphela. But sinaso. Kodwa khona izifundo njengale nge-YouTube and get a lot of studies khona lapha lasifunda khona nje about umoya wesprofeti. Yeah, since verse chapter 19 to verse 10. Ithi ngase ngiwa phansi phambi kwezinyawo ukukhuleka kuyo. uJohane ukhuleka ingilosi. Yayisithi kimi, Musa, ngincelu kanye nawe. Ngincelu kanye nawe. Nawe nabazalwane bakho abaphethe ubufakazi bukabani? BukaJesu. Khuleka kuNkulunkulu ngokuba ubufakazi bukaJesu bungumoya wokuprofeta. Sezelo bazalwane. So umoya wokuprofeta usebenza kubaprofeti. Sokuthola libandla lelizo linomoya wokuprofeta. So again liphinde ngisho ukuthi kuzobe kunomprofeti belibandla. Now I'll tell you something. Kunabantu abathi Tina Ellen White asimfuni ngoba sifuna the Bible and the Bible only. Sisifuna right vele nami ngisho kanjalo ngifuna the Bible and the Bible only. Kodwa naye kumele siqaphele. Mangibhale incwadi, sengibhale incwadi qaba. Ngibhale incwadi. Ngithi uzowenza lezi zinto ezilakule incwadi. Mawufunda manje le ncwadi uthi nayo izinto kumele uzenze. La kule ncwadi ngiphinde ngabhala ngithi masewenze lokhu ke kukhona enye incwadi futhi mawufika endaweni ozokuyithola. Yayizwa leyo nto? Mawuyithola le ncwadi uze uyiqaphelisise wenze lokhu ukuthole lapho iyona ezokufikisa ekugcineni. Yayizwa leyo nto?
ubese uthi wena aya ngifune enye incwadi mina ngihamba ngithatha yonke into ekule ncwadi le uphethe le ncwadi yokuqala ingaba ngempela uthathe yonke into ekule ncwadi yokuqala cha ngoba beluyizibile le ndawo ebikutshela ukuthi khona incwadi okumele uyithole kuyazwakala bazalwane sitshela uNkulunkulu ungabe lingabikho lebandla lokugcina uthi uNkulunkulu ngizovusa uprofeti lebandla lokugcina then bekhona umuntu othi hayi mina ngithi yonke into eseBhayibhelini kodwa nje konke kunyayo hayi kanjalo so bazalwane kumele sibe careful indlela sesicabangisisa but lesithathu nje siphelele izifundo eziningi khona esinye senziwe umuntu ubaba ongumlungu ebaningi bazalwane abantu ezinye nganishelela mhlawumbe abanye abangekho clear indaba eLeonard Wells ziningi izifundo from the Bible and from history esibhekana indaba eLeonard okay asifune lokho so siyabona bazalwane the remnant church is the Seventh-day Adventist church alikanye ibandla eliphethe zonke lezi lapho amabandla vele alandelayo imfundiso zabapostoli sezilonto akhona futhi ecabela isiphilimpilo yokulunga but ashayene namafika kwindaba yani ye-foundation yezi lesiprofetho abazifuna iprofetho ayifuni iprofetho sezwe mangale bazalwane abanye amabandla mangifunda nabo lapha kuZulu athi le indaba lezi ngithi zibuzeni ngempela ngoba lesi prophet sesizwini sezwe bazalwane and then kube worse manje mase siya to the other two things other remnant imiyalo kaNkulunkulu mabandla akayigcina and then kuba nomprofeti okhomba abantu kwiziprofetho hayi okhomba abantu kumibhulo nje khomba abantu kwiziprofetho the only church kulo mhlaba wonke onawo wonke manje lefani max ile bandla silona bazalwane the Seventh-day Adventist church sezona bazalwane ilibandla eliphethe wonke labantu lefani max so yona remnant le nasini message salon tell something lena ngizixoxa it's fine abantu baNkulunkulu kusukela ekuqaleni abantu baNkulunkulu babehleli bebonakala ukuthi baphethe imessage kaNkulunkulu sezona bazalwane mawufunda uJohn chapter 3 ngamabhala nje mavesi John 3 verse 34 uthi uJohn uJohn umbhaphathi uthi lowo uNkulunkulu amthumeleyo ukhuluma amazwi kaNkulunkulu ngoba ukhuluma umyalezo kaNkulunkulu sezona bazalwane so umuntu othunywe uNkulunkulu ubonakala ukuphatha imessage kabani kaNkulunkulu kuze kusho futhi nompostoli Paul kuncwadi kaTimotheo yokuqala chapter 3 verse 15 uthi indlu kaNkulunkulu eyibandla kaNkulunkulu uthi uyinsika nesisekelo sani seqiniso the pillar and the ground of truth sezona bazalwane ngamanye amazwi iqiniso laNkulunkulu kuthi uPaul litholakala ebandleni kaNkulunkulu azwakala bazalwane amen sukela ekuqaleni this is from Hib to Dala lesikhathi seEnoch umuntu ayephethe iqiniso laNkulunkulu Enoch lesikhathi seNoah sekhumbula bani ayephethe iqiniso laNkulunkulu Noah so umuntu uNoah nemfamily yakhe babeyibandla ibona-ke babephethe iqiniso laNkulunkulu hamba kuya ngesikhathi se-Abraham yena ayephethe iqiniso laNkulunkulu ingakho uNkulunkulu mayekhuluma ngo-Abraham kuGenesis 18 verse 19 uthi for I know him that he shall command his children and his household after him and they shall keep the way of the Lord to do justice and judgment in the earth sezona bazalwane so kuthi uAbraham uzofundisa ikhaya lakhe ukuthi lihambe ngendlela kaNkulunkulu uzobafundisa kanjani ngama indlela kaNkulunkulu mawukuthi akayiphathanga indlela kaNkulunkulu so ngesikhathi kaAbraham ayephethe iqiniso laNkulunkulu so ngisho ukuthi bazalwane in each and every age ibandla kaNkulunkulu libonakala ukuthi lona sike liphethe iqiniso laNkulunkulu njengokuthi noJesu angizizisho ukuthi ngesikhathi lamanzi azochithela emthombo ngesikhathi uJesu la emhlabeni nala ngibandla kaNkulunkulu the Old Testament church uJesu naye washo kumama uMsamaria uthi iqiniso liphethwe yithi nezona bazalwane ibandla kaNkulunkulu liphethe iqiniso likaNkulunkulu mhlawumbe sike sibuye ivesi elilodwa ke silifunde yabona abazalwane ngamabherian ukuthi nithole ivesi hayi siyazi bese lithi ivesi kodwa nje basho amavesi kusi ayisini incwadi eMaroma 3 Maroma 3
Sesifikile. Yes. Verse 1 to 2. Ithi ngalokho kuyini umJuda adlula abanye ngakho na? Izalalela bangcwele. Ithi ngalokho kuyini umJuda adlula abanye ngakho na? Kukho ukusoka kunokusiza kuni na? Seyizwa leyo nto? Ithi yini umJuda adlula abanye abantu ngayo? Futhi kunosizo lolu ukusoka. Abese yaphendula uPaul. Uyabhala umbuzo bese yaziphendula. Uthi kukhulu ngezindlela zonke. Abese ithi kuqala nge-English ithi chiefly. Amayemazi kakhulukazi ngokuba baphathiswe amazwi kaNkulunkulu. Seyizwa bazalwane? Kuthiwa umJuda into adlula abanye ngakho akona ukungcwele. Bakhona abantu babengcwele namaJuda ngesikhathi zamaJuda. Seyizwa leyo nto? Bakhona abantu babemlangazela uNkulunkulu ukudlula amaJuda. Kodwa abantu bona into abadlula abanye abantu ngayo ukuthi bona baphathiswe amazwi kaNkulunkulu. Yibona ukuthi mina thathani lento nisakaza umhlaba wonke. Seyizwa leyo nto? So bazalwane, njengoba obani abekhulunywa nabo ukuthi baphathiswe amazwi kaNkulunkulu, Old Testament Church lwesifazane ewaqhubeka New Testament Church, and then thina saba yintsali. Usathane seyifuna ukubhubhisa ngoba khona ukusalayo. Seyizwa bazalwane? So nentsali nayo kuze sibone intsali ngempela, kumele nayo siyibone iphathiswe amazwi kaNkulunkulu wesikhathi sokugcina. Kazwana bazalwane? Amen. Ilula lento mawukuthi ungumuntu ufuna ukuthola imandla kaNkulunkulu lesikhathi sokugcina. Kumele uzame ukufunda iBhayibheli usazi ukuthi yeyiphi imessage kaNkulunkulu isikhathi sokugcina. Mawuthola leyo message ithi masoyiphethe uthi hayi ngihambe ngizwile emabandleni ngibheke ukuthi liphi ibandla elishumayela le message. Ngoba sengiyazi ukuthi abantu bakaNkulunkulu ngibathola ngokuthi yibona abaphethe amazwi kaNkulunkulu. Bona baphethe imessage yaleso sikhathi. Kazwana bazalwane? Amen. Nasi message. Now, ngifuna sibone ilungiso indlela emfishane ikhona enye indlela ethanda ukuba yinde engiveza ngayo very powerful ukuthi i-Strangers message. Ngifuna nje sibone i-Strangers message. Iyona message yesikhathi sokugcina, isikhathi esikusona. Strangers message. Ngifuna sibone lokho. Khona enye indlela kodwa manje ngingathi ngikhuluma emfishane asikuya kuleyo ndlela. Kodwa yazi ngayithola kuphi. Sambulo 14. Sambulo 14. Sambulo 14. Alright. Asifunda le message. Kodwa ikala kuphi? Ngesikhathi ku verse 6. La athi Johani ngase ngibona nini? Enye ingilosi indiza emkhathini wezulu nevangeli liphakathi ukushumayela kwabahlezi emhlabeni nakuzo zonke izizwe nemindeni nezilimi nabandla. Then ikhulumayo. Yaqhubeka le message isiyophela ku verse 12, First angel, second angel, third angel. Siyabona bazalwane? Ku verse 13 ukhulunywa ukuthi babusisiwe abantu abafile from the sky se third angel. Siyabona bazalwane? Verse 14 yomanje. So say le message bonke la sikhuluma message. Asibuye ku verse 14 no 15. uJohana ngisho lezi zinto eyibona vision. Uthi ngase ngibona bheka nanto ifu elimhlophe. Naphezulu kwefu kuhlezi ofana nendodana yomuntu enomqhelo wegolide ekhanda lakhe nasesandleni sakhe enesikelo elibukhali. Verse 15. Enye ingilosi yayisiphuma ethempelini imemeza ngezwi elikhulu ithi kohlezi phezu kwefu faka isikela lakho uvune ngokuba kufikile isikhathi sokuvuna ngokuba sekomile okuvunwayo komhlaba. Amen. Amen. Manje yabazalwane ku verse 14 no 15 kukhulunywa isiphi isikhathi? So, isikhathi sokugcina. Sithola kanjani isikhathi sokugcina? Kunyanga umtholo. Ukukhulunywa ngeharvest la. I-harvest phela
kwi-process yonke yelokhuzana yokutshala iyona yokugcina i-process imawusho. Yebo. Kuya ngesikhathi sokuvuna kuyi-harvest, noJesu siyakhumbula kwi-parable ayenza kuMatthew chapter 13. La ethi khona umuntu oyitshale imbewu elungile khona omunye otshale ukhona angehli kwinsimu yakhe. Mawufunda uverse 39 uyazi uJesu. Kuverse 39 uthini uJesu? Uthi the harvest is the end of the world. Sezwe lento bazalwane. Isikhathi sokuvuna ukuphela komhlaba. So manje la kuthi i-harvest seyifikile. So kukhuluma ngesikhathi sokuphi? Sokugcina. La nikhuluma nje ukubuya kaJesu ngoba bona uJesu eqhamuka ngamafu phethe isikele ezovuna umhlaba. Uyazalwa bazalwane. So ukubuya kaJesu la verse 14 no 15. Na nayi into ngifuna siyibone manje nisekhona. Nayi into ngifuna siyibone ukuthi just before kubuye uJesu uJohane into owayibonayo ngoba la uthi ngase ngibona ingilosi nala besithi ngase ngibona onjengomuntu yomuntu ehleli phezu kwethu sebona lonke lento eyibona kuyena ngathi imovie yabona just before abone ukubuya kaJesu wabona kushunyayelwa imessage yezingilosi ezintathu sezalwane. So mama yamazi uNkulunkulu lesivezele yona ukuthi imessage kaNkulunkulu azobe efisa uNkulunkulu ishunyayele phambi ukuthi kuye uJesu i-three angels message. I-message yengilosi ezintathu kuyazalwa bazalwane. Namacabanga ngingane ebona eyibona ishunyayelwa ezingilosi. Ngomunye mhlawumbe uzodayi. Ngibeza abantu bayifuna incwadi esambulo. Bathi emva kwalokho mase kwenzeke i-event sizobona ngiza izingilosi ezintathu. Basho yanjena. Futhi ukuthi manje akwazi ukubona umtholo mina uthi ngiyathanda ukufunda ukubuka ukuthi abanye bathini ngalokho. Ngoba ngiyafundisa abantu abaningi abangona amasabatha. So ngifuna ukuthi bathini abanye ngalokho. Ubone beveza ama-video ama-animation ubone indlela evele ngayo ngathi convince. After this event kuzovela ingilosi ezintathu lapho sikuzophela. Uyabona leyo nto? Ubone hawu. Yampela. Kanti abazulanga ukuthi incwadi yesambulo i-symbolic. So njengoba uJohn ubona izingilosi bazalwane. I-symbol leyo yabantu abazobeshumayela leli vangeli. Leli gama lithi angels. Igama lesiGreki lithi angelos. Elisho ukuthi messenger. Umuntu othunyiwe. So kuzoba khona izithunywa ezindizayo nale message izobe singahlali. Ezindizayo nale message. And second of all, kumele sazi ukuthi izingilosi azinikezwanga ukushumayela ivangeli. Sekwazi lokho bazalwane? Yabona manje kuMatthew. Kuthi ngibhale amavesi la. Asa ngesiye kuona. Ofuna incwadi yezenzo Acts 5 verse 19 to 20. Uthola lapha bebesetilongweni uPetro noJohane. Ufika ingilosi seyehlile manje isukile zibilisela emhlabeni. Iyabakhipha kuverse 19. Mayiqeda bakhipha kuverse 20 ithi hambani niyoshumayela amazwi wokuphila. Senze lento bazalwane. Ngathi sasifunde ekhaya ngababuza ngathi why ingilosi ngoba seyibhekile wayengabelani isala seyishumayela yona waseyikhona. Kodwa ithi hambani niyoshumayela amazwi wokuphila. Hayi saphinde saqhubeka safunda. Noma ufuna incwadi yezenzo chapter 8 ikugcinele incwadi yezenzo chapter 8 amavesi sewabona khona. Kufika ingilosi futhi ikhuluma noPhilip. Ithi yehlela Philip, yehlile ishizwe yezala emhlabeni ikhuluma ithi yehlela uya ngasendaweni seGaza. Wathi Philip ngaseGaza, wafika ngaseGaza. Waze ngaseGaza wakhuluma umoya. Wathi Philip, ya. Umoya khona uMtopia la, uyafunda sondela kuyena. Senze lento bazalwane, baqala uPhilip washumela uMtopia. Manje ngithi le ngilosi bingayini ngiyoshumayela lo muntu. Senze lento bazalwane. So kaningi ngisho la kuKhoniliyasi kuKhoniliyasi izenzo chapter 10 Acts chapter 10 sakubona kufika ingilosi kuKhoniliyasi mayifika ingilosi kuKhoniliyasi ithi kuzwakela inkuleko yakho biza uPetro ithi hamba uye endaweni ethile thumela endaweni ethile nicele uPetro uyeke uzokutshela umyalezo kaNkulunkulu senze le bazalwane hawu akasasho ngani uma seyifikile ingilosi
simple bazalwane, izingilosi azinikezwanga ukushumayela ivangeli. Unikezwe thini? Sezwe bazalwane. Azathi uNkulunkulu mayikhuluma ku 1 Peter chapter 1 verse 12. Uthi these things the angels desire to look into. Siyafisa ukuqonda futhi siyafisa ingilosi ngathi engawe bekushumayela zona nje lezi ezithanda ngale ivangeli ingilosi. Kodwa thina sikunikeziwe lokho nje senza kancane. So bazalwane ngisho ukuthi uNkulunkulu uyasibonisa la ma-identifying marks futhi uyasibonisa ukuthi eyokugcina identifying mark nayo imessage yethu. So mawufuna ibandla likaNkulunkulu masithi umuntu oyifundela nje iBhayibheli very detailed. Bese uthi ngifuna ibandla likaNkulunkulu isikhathi sokugcina. Kumele uhambe ngene emabandleni ukuthi fanele lipi ibandla engizolizwa lelokhu lishumayela le trenches message ngoba sengibonile eBhayibhelini ukuthi nayi imessage eshunyayelwayo andiba kubuya uJesu. Siyibona leyo nto? And then ezingena emabandleni ngeke uyithole ndawo. Uzoyithola konke amaBhayibheli abantu abasemabandleni bonke banayo amaBhayibheli wabo. But uthi shunyayelo uzoyithola only kule bandla bazalwane. Sayizolona bazalwane. Yazi into mina yangithinta ngiyizwa ngathi ha. Nkosi manje nje. Kanti libandla kuyibandla elincane kanje emabandleni emhlabeni. Bengingangena noma yibeliphi ibandla futhi ngifuna uJesu. Bengingayithola sengishuthe noba yini ngoba ngangifuna uJesu. Kodwa uNkulunkulu wangenzela umusa wangifaka to the church okuyilona ngempela ibandla lakhe. Sithini izathu? Sithini izathu lesibukeni bazalwane? Hayi ngoba ngilungile. uNkulunkulu wangibiza mina nginama-dreads. Ngibhema. Sayizwa leyo nto? Into ayifuna into eyangenza ngize ngiguquke into ekasha into eyenzeka. Ingoba ngangifisa ukuyeka izidakamizwa. Ngangifisa ukuyeka izidakamizwa nokudla. Nayita ngikuyeka. Ngiyabhema izidakamizwa, ngiyalwa, ngiyaboshwa. Sayibona leyo nto? Ngiyakhumbula the last year kwenzeka lento. Kalwa khona abantu ngabashaya ngangihlala eGoli ngifunde eGoli. And manje ngiyabona vele sengivele sengizoxoshwa nasesikoleni ngoba ngizofeyila. And ngiyafisa ukuyeka and ngiyakhumbula lapho izindlela engifuna ngayo and kulula ukungibona ngoba kunekhamera engilaphilithi nginama-dreads angisho. Bangitshela laba belapha sasinabo lapha bazongaphinde uqhamuke ndoda. Wabashilo bathi bafuna urasta bathi bafuna wena. Cabanga ucabanga nje phandle kangabe uzorasta. Hey, ngilokho ngihamba njalo manje ngigqoka isigqoko ngimufihla lama-dress. Lama-dress ngiyakhanywa ama-dress amabi angaka. Lami ngizama ukufihla lama-dress ngokufihla lama-dress. Kodwa futhi nakhona ngizama ukuyeka. Manje ngiyeka 2 weeks 1 month phinde ngibuyele khona. Yeka 2 months phinde ngibuyele khona. La mina ivangeli. Ngoba for the first time soloko ngaba khona emhlabeni ngazibona ukuthi I'm a prisoner in my own body. Yabona ngisiboshwe emzimbeni wami. Wonke umuntu ongakaza azama mhlawumbe ukuyeka. Wonke umuntu usuke ezithethe in control ukuthi hayi yazenza ngilawula ngiyona addiction ngiyenza phela kwakumnandi. Kodwa le kokwangisho ngathi hayi bo. Why ngifile ukuyeka into engifisa ukuyeka kumzimba wami? Hayi ngifile ngathideka. Kodwa sekufika isikhathi ngiqhubeka ukuganga khumbula ngamapoliti. Ngenza into ezongibophisa futhi ngaba namanje ngisejele. Ngayenza into khona la eShepstone. Ngikhumbula sibaleka nokhazini wami ngangiphansi kwe-bridge. Ngingazange ngishe rent ekuseni wathi indoda izoboshwa asihambe. Phansi kwe-bridge sizama ukuthatha ama-hike. Ngajabula uma sengingene i-Eastern Cape ngathi hey angiboni uba ngifika la. Kodwa yafike kahle yabona uma ngifika la. I hope isifundo esiqedile bazalwane amagama ethu ngiyarepeater. Our names came up in heaven. uNkulunkulu ashintshe indlela senovukayo. Our names came up. But uNkulunkulu asisiza ngempela to take up our appointed work. Njengoba esho uJeremiah Lamentations uthi it is good to bear the yoke in the youth. Ithi kuhle ukuthwala umthwalo omningi semusha. So kakhulukazi kubantu abasha kanti bangazimisela ngokufunda ngokwazi ukuthi uNkulunkulu nangokwenza umsebenzi kaNkulunkulu ngomdlandla. And uNkulunkulu uzokufundisa mayibona ukuthi une-commitment.
akabuza uNkulunkulu mayiseparate i-army athi obani abangakazibula angisho yabona it's not part of the questions obani abafishane obani abaneyikhwephe ezincane akabuzi yonke lonto uNkulunkulu akadingi izikhwephe zamuntu akadingi inhlonipho kamuntu akadingi imali yamuntu uNkulunkulu udinga i-commitment akabuzi ubani obani abaphethe izinkempe ezincane ngisho noma wawuya uphethe induku but awu-committed awuzoyimpini bazalwane namhlanje uNkulunkulu unjalo so akumele ubuthi awukodwa mina ngiyakunaka ukuthi angazi nokuthi angikwazi nokuthi yabona leyo nto ngena emsebenzini kaNkulunkulu ngemsebenzi kaNkulunkulu bazalwane sithumiseni emakhanda tumezini uNkulunkulu nomusa nothando olumangalisa kakhulu siyabonga isifundo siphe sona sifundisa Nkosi ngokubaluleka ukuthi singene emsebenzini wakho Nkosi siyakubonga ngendlela ezisimangaliso now loving Father we are all children and we are all very weak siyacela Nkosi le commitment besithetha ngayo esingenayo siyacela Nkosi kuba nayo siyacela Nkosi isibindi esisingenaso siphulukweni isibindi please loving Father nje sithandayo ngawe Nkosi even though usebenza ngabantu who are committed, people who are humble, people who are zonke nje all of these qualities odingayo ndiyithandayo Nkosi ukuthi even when we are not like that uyakwazi Nkosi ukusenza to be what you need us to be. Please Heavenly Father really transform our hearts and our lives. There is a work to be done. Nkosi umhlaba Nkosi andazi it has a very intoxicating effect because when siphuma kule ndawo sikuyo sabona other things kuba ngathi siphuma ephupheni now we're in reality and we just forget Nkosi zonke lesifundile. Please ncede Nkosi kungabikho njalo. Help us to realize that this is the real reality. This is the work Nkosi izulu lonke lifocus kuwo. Please Father siyacela kakhulu Nkosi help us. Sicela kakhulu Nkosi umoya wakho ingcwele. Sixolele for the times we have been lazy and for the times we have not been committed. Sicela konke Nkosi in the name of Jesus Christ. Amen. Amen. And as for me, I will behold thy face in righteousness. I shall be satisfied when I awake with thy likeness. I want to be just